Yami yazi wena uyisela mama, yazi wena uyisela mama. Khona engathi ngikhethe kahle, khona engathi ngikhethe kahle, khona engathi ngikhethe kahle la kuwe lovey. Khona engathi ngikhethe kahle, khona engathi ngikhethe kahle, khona engathi ngikhethe kahle la kuwe darling. Sister, cela ukukutshela, ngibonga konke osungenzele kona. Funa ukukutshela, ngibonga impatho mina onginika yona. Funa ukukutshela, ngibonga uthando mina onginika lona. Noma bekhuluma bethi ngilahle lona, uyiplayer, awukaze wagive up, bewulokhu ngithanda. Bengirabhela bethi ngiyisoka lamanyala, ungibambe ngisephutheni but still ubungixolela. Angithathi iy'balo la. Uzakhanda. Kahle kudala kwesithela litiye. Kahle bandla, ngicela kome nje kancane, yazi into ngitshela yona. Yazi phela amaphepha phela, hey. Igcine phela iwalethile iloya. Ababakho. Thingibani, thingibani? Hayi bo futhi kahle akukhuluma. Wo kahle uthanda indaba. Uyajaha. Ubhuti wakhe afunde kahle. Yazi la Uzafunda nawe. zonke Uthini izinto bhuti loyo? Ungajahi. Ungagijimi uzokhathala. Zonke izinto obhale ngami. Yeah. Konke namabhizinisi. Eish, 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 eish. Umuntu uyokhomba ngaphakathi namhlanje. Eh? Hey, bhuti yazi unenhlanhla. Eh? Siyakubongela yazi unenhlanhla. Hawu. Inhlanhla zabantu afani. Bani nobani uzama ukufumbela. Malume Hawu. uyayideserve, yazi umkhulu uhlele esho ukuthi nje yonke into yakho. Hawu, hawu, hawu. Yazi ngiyabonga. Hey, la. yazi abanye abantu baza nabafumbethe ukhozi banenhlanhla. Ngiyolala nalo nje ngifaka ngaphansi komqamelo. Cishe nasebusuku ngizovuka ngiyibheke ukuthi kusale ukubhale kanjena yini. Ngoba phela ngikholwa yazi. Hawu madoda. Hawu, hayi ngalithela itiye. Okay. Celebrating. Hawu. Ngiyajabula nje. Okay. Ngiyajabula. Khululeke. Hawu yini wanikeza ikhanda manje? Uthi ngiyacabanga ngaba amanzi la sitesa wayabanda. Oh. Usho? Wayabanda. Yini wakhoshela wathi khoshela ibhiya nje. Hayi uma ngihlangana kumina nebhiya. Yui, ayi malume. Hayi. Hayi ngijabulela into eningi sezoshintsha. Isimo sesi-right nje yabona. Hawu. Uyazi wenza into Namanye engingayicabanga. amanzi eseliyabanda letisi bazi. Hey, okay. Yazi dade ukwenza into engingayicabanganga yazi. Yebo. Wena yindaba vele. Unenhlanhla bhuti. Yindaba vele ubaba wakho angazange afune ukwenzele angakufakanga la. Hayi. Hawu dade. Right, kodwa dade. Ay, right bhuti sathile. Ngibona nje ngathi utense. Hayi, mina right. Hayi wena ukhululeka bo. Yabo nje beshiye izinto kanje. Kufana noma eshiyele mina nawe nje yabo. Uthi ngiphoxile nje ukuthi baba sengazange ngishiye lutho ngempela. Ngiyazi yebo sike sangazwana naye indaba ukuthi ngimithe kungakabi isikhathi. Yena washo wathi yena akafuni ingane imithi ingakashayi. So bengingazi ukuthi izoze ifike la. Ah kodwa manje asikho isidingo sokuthi uzophatheke kabi ngaleyo nto leyo. Ukhululeke ngizomnakekela ngoba vele into ade ifisa naye ubaba bo. Ngizomnakekela nje. Khululeka lapho. Indodakazi yami phindele ephi? Ungakufana nazi indaba ezimnandi. Vele phindile. Eh? Ukuphi vele? Angazi uphi vele. Hawu. Yazi malume ne? I was thinking lana ukuthi since ngoba ngifundile ngisize kule mabhizinisi yabona. Ngicabanga. Ucabanga ne? Bengicabanga ukuthi mhlampe. Ngikusize kula mabhizinisi yabona. Ya, umqondo omuhle. Ya, ngoba vele ufundile phela manje. Into eningi uyazazi ephathelene nebhizinisi. Kodwa ngiyakuthemba alifuneki igundwane la ekhaya. Ngithembele kuye usengishiyile olandliseyo Ole ngithembele kuye usengilahlile olandliseyo. Cha baba, ngangifuni ngempela yazi. Akangishelo ngisho isenti. Nawe lokuthemba kujabulile manje. Yonke into ishiyele mina ngizonakekela. Ngeke. Njani? Ngicela uphindile. Khona umbheka ekameni. Noma ulele na? Ubheka ekameni. Sengiza ngevoice futhi. Hayi, ntombazane. Kunjani na? Hayi. Cousin. Kunjani? Ngiyaphila. Ma auntie. Sahlala ngaphandle. Yebo. Mana mhlawumbe. Hi girl. Ufihlelani? Angiyifihlanga wena uyifihlile. Yasho muhle yo. Kuningi nje. Kuningi. Hayi bo chomi, ngingena la kimi manje ngibona anti wakho nje akekho right ubheke emadocument ini into okuphethe lapha. Oh, ayi. Uyile. Wili yabani? Yamkhulu le ayishilo ngithi umkhulu shile zonke ubaba izinto. Unamanga. Ngiyakutshela. Ubaba. Unamanga. Ngiyakutshela. Manje anti wakho wayengakhozi ngimuzwa nqapha lapha kuphethe. Phela akatholanga lutho. Ngiyakutshela umkhulu angamshelanga niks. Hayi bo. Ngiyakutshela. Umbona nje anti nje unomona. Unomona kumele ngabe uyajabula ajabulela ubhuti wakhe maka yena. Mara ke ngivula amehlo mara nibheke. Nibheke. Eyesithamini yakhe umnyango ngimbone nje ukuthi ubuso bakhe bugcwele nje inzondo. Ngiyakutshela. Even noma nginokha nje uyambona umuntu nje akekho nje lapho ula. Lelo lamaphepha lawo. Hayi sho mawusho njalo lezi sambe. Uze anti naye. Nasho ukuthi yasenila. Halala. Imali zamabhizinisi ngizothi. Sho ukuthi siyaphuma nje. Siyaphuma sho Siyaphuma. uyazi. Siyaphuma. Usho nje. Ngiyakutshela. Yabo manje asastruggle ngemali. Bangifuna imali ngithawu baby. Manje slay queen sama makho sona sa ametha anti wakho. Islay queen na. Ey, uzasibona ey. Oh phiyana ngingamboni nje. Iyasho sendlini. Khona. Ayi iyatshela naye loyo. Hayi, awu uyamazi kuzibona Klama. Uklama sisi. Mama we. Mina ngifundile. Ngifundile mina. As if thina sifundana. Usibona silokhu sigqubu qeda siphuza asifundanga. Ushem. Ngani aye thingihambe ngiyopheka. Wena hle na usahlala mawuzelana. Because ngizokuvakashela sisochila nje sisochila. Mara ngifuna Friday ke siphume. Siyaphi? Sabona siyaphi siphume. Thula ke nami zakhuluma nobaba. Ngicela ishankurangi. Phela seyikhona manje seyini. Ah, seyikhona ke sisi. Asancenge manje. Ayizwa indaba. Uze sundi amafriji azabagcwele. Hayi ngikuthi la ngikuvakashela kabe ngiyathandela ekudleni. Something Yasukubukabi. Nayi flu. Angiyakuzwa. Hayi uzohamba kanjani manje? Qala lokuthi hayi ngalindi kubambile. Ngalindi. Bazala abanye omama ngake ngabona idaka elihle. Bazala abanye omama ngake ngabona idaka elihle. Ngake ngabona idaka elihle, idaka elihle, ngalibona ngalithanda. Ngake ngabona idaka elihle, idaka elihle, ngalibona ngalithanda. Malume, Awu, yeah. nawa amanzi. Oh. Yazi malume, ngifuna ukukubuza. Yini? Yazi malume, bekukhona into engifuna ukubuza yona, yazi. Yini leyo? Ubaba notice umama lately ukuthi u-acta somehow ever since you mentioned le ndaba ye-inheritance. Hayi bo, hayi. Mina ngikunakile lokho. Ngizange ngiqaphele nje. Asithembe ukuthi akazi ukulimaza-ke. Hayi bo, shuthi angenza leyo nto leyo. Ngoba nje ungibone uright nje udadewethu, kodwa angeke ayenze leyo nto leyo. Wena yini uboneni? Hayi, la malanga lawa. Somehow ma. Hayi, mhlawumbe wena ucabanga kakhulu, ayangikholwa. Mhlambe yimi ngiyawa. Yeah. Hawu. Ngoba uyazi nje ngimtshelile ukuthi vele nje njengoba zingakumina yonke into. Ngizokwenza vele yonke into la endlini. Kufana nokuthi naye okwakhe, yabona. Ngingukuthi uma mina I feel like ufuna ngathi yonke into ize ngakuyena. That's how. Hayi, manje akwenzekanga phela ngaleyo ndlela ngithi. Umnikazi walezi zinto wenza isiqiniseko, ubonile ukuthi wathemba mina, wasezokhuza wafaka mina ey'ntweni lezo ukuthi nginakekele leli khaya leli. Malume, uzikade hle, mina ngimthembile. Ngizwa ngathi khona into off nje la. Hayi, ngakunaki lokho, hhayi, mina ngiyiboni yonke le nto la. Hawu, naye wena ukhululeke ngalokho ucabanga kakhulu. Lo muntu ngisuka kude kabi naye, ngeke angenzeke leyo nto leyo. Hayi, mina nje angiqapheli zonke lezi zinto, ngibona nje siyiphelela normal nje impilo. Eyi, malume, kodwa abantu bayashintsha, yazi. Hayi. Okay malume, bengingakuphazamisa Awu. thi ngabe. Yazi ngize kuthi ngibizele enye into eserious ngale ndlela. Ay, okay malume, athi ngingene. Bengifisa mama, impela bengifisa khona khona, kodwa akusenzekanga. Impela bengifisa ngoba ngikhule khona. Bengifisa mama, impela bengifisa khona khona, kodwa akusenzekanga. Impela bengifisa ngoba ngikhule khona. Bengifisa mama, impela bengifisa. Yaze yabuhlungu mama, intando kaNkulunkulu. Wangishiya kabuhlungu mama, ngisemncane ngingakakhuli. Yaze yabuhlungu mama, intando kaNkulunkulu. Kodwa baba, usungaze ungenze into ebuhlungu kanje. Why yena? Why not mina? Wayengashiyelanga sobabili kodwa baba izinto. Babebona le nto uyenzile kodwa. Bona manje inhliziyo yami iguqukile, mangifisa ngisho ukubulala mfowethu ngenxa yakho baba. Why uyenzelani le nto nje? Ayikho into engizoyenza nami, ngiyakufunisa. Nginzuzo ngobhuti mina. Bhuti, kahle kahle nje kumele ngimsuse nje, ayikho into engizoyenza. Kodwa futhi baba kuyiphutha lakho lonke lelo. Bengeke kuze kufike la. Ushiye sizwana kahle nobhuti kodwa manje into oyenzayo iyona uwena ofaka usathane phakathi kwethu. Hey mama, wenzani? Ngikhambela umalume wakhe eduze. Ngathi ngizomlungisela. Hayi no, yekela ngizomlungisela mina. Oh, tata. Ne-juice but Hawu. Ngathi uyazi ukuthi kushisa kanjani. Eish. You right kodwa? Right. Kushisa nalapha. Hawu malume sewuvukile. Ehhe, hawu. Hayi. Ungivukile, hayi. Wena yini yenzayo? Ah, mina ngi-right ngilala kanjani? Ah, ngile right. Wena ma? Bese ikhada kuphela ke. Kodwa ubheka amaphilisi. Futhi mina ngomele ibhiya. Hayi noma Indaba yama-drink lelo. Bhuti akophuza i-drink nje labantu bokhohlwa ibhiya. Hayi ngeke ngaphuza ibhizo. Phuze phuzeke ibhiya uzayilandela ngeke ivale. Hayi ivakhishwa ngelinye ivi. Hayi. Nkosi yami. Right. Hayi ngaphuza i-drink ngenzela i-drink. Ngathi mina ngizomelela ibhiya mina. Mina ngifunela ibhiya. Mangathole yodwa ebandayo. Ngoba right. Malume, Yeah. phimbo wami uyasha. Ngishisa ngani? Umphimbo wami uyasha. Ngishisa yini? Hayi bo, hayi bo, yini la? Kahle yini kwenzakalani? Hayi bo, right. Hayi bo. Yini? Kwenzakalani manje? Kanani lapha lamanzi? Hayi bo la. Bhuti yini inkinga kunenkinga yini la ekhaya kunini umemeza? Yini khona la ngithi ngibo. Kwenze njani? Awulwandle mntanami kwenze njani? Kwenze njani ngolwandle bhuti manje? Angazi. Ngabe ngibuza wena mina. Lwandle, Lwandle, Lwandle mntanami. Lwandle. Lwandle bengaqondanga ukubulala. Lwandle. Uthini? Qondile Lwandle. Sisubuhlungu ngaqondanga ukubulala. Eh? Ngikhuluma nawe. Uqonda ukuthini ngale nkulumo yakho? Uqonda ukuthini ngale nkulumo yakho? Yela. Hey, uqonda ukuthini ngale nkulumo yakho? Bhuti awukahle, awukahle. Ngingangane yami ayisekho emhlabeni lokhu uthini. Phinda le nkulumo leyo, phinda le nkulumo leyo. Ngicela uphinde le nkulumo leyo. Yiphi? Uthi waqondile ukwenzani? Angishongo mina. Hayi bo. Dadewethu kanti unjani nje wena? Yona feleba, ngikhuluma nawe mani. Kanti unjani nje wena? Uyakhalisa manje la. Boqonda ukwenzani? Kanti wena ufeleba unjani wena kamama wena? Eh? Boqonda ukuthini ngalamagama akho lawa? Ye? Ufuna ukubulala abantu. Ngikhuluma nawe. Hayibo baba, kwenze njani no auntie? Sindo ngaka. Awumbuze, alimbuzeni. Auntie kwenze njani? Khalelani manje? Mina ngifuna lo ngikhuluma kakhulu lo. La ngibulala umntanakhe mina. Auntie Bengingaqondanga. Waqonde. Bengiqonda ukulala wena ke. Auntie unjani kanti wena? Awu awusabi nokusho. Sathane ndini unangabe Bufuna ngenzeni bhuti angani babushele wena zonke into vele nami amafa bengiwafuna bhuti bengiwafuna vele. Angikwenzeni izinto la endlini. Hey auntie ngeke yazi unonya. Yazi baqinisile babethi manje impande yesono. Hawu Ubaba musibeka azosinakekela sonke la endlini. Inkinga yakho beyikuphi? Auntie ubuko wenzeni? Akasekho ulwandle ngenxa yakhe ayikho into ekhalelayo. Lwandle. Lwandle sisi. Eh, musuloku ukhalisa suka Hawu auntie into oyenzile kodwa. Suka ke Lwandle. ukukhalisa. Lwandle. Ingane yami phela lelo ungangitsheli lo ingane yami. Ungangitshela leyo nto leyo. Ingane yami. Angibulalanga befuna ukubulala yena lo. Uyibulele ngomona ingane yakho. Ulayekile. Usathane bathanda bonke abantu bakhe wena. Ayikhohlakele auntie. Ayikho nje into ekhalisayo, ayikho into ekhalelayo, ikhalelayo. Bafuna ukubulala uba wami. Ayikhohlakele auntie. Wena nje ufanele uyijele nje. Azi mngani ubushilo ukuthi simqaphele u-auntie ngiyitheni. Apha mangami. Ufanele uyijele. Wazama ulanda ukumcebisa yaze ngangayithatheli ekhanda leyo nto leyo. Mangabe bowubona ingane yakho. Wabuya futhi walokhu ngifuna ungijushe ngifuna ngiphuze ijuice kanti uyazi ukuthi ufakeni. Ayikhohlakele auntie, yazi ukhohlakele uyisikhohlakali somama. Eh, kanti uyazi ukuthi ijuice uyifakeni kulokhu ungijija kanti ufuna ngiyazi. Ayi. Awazi wazi unenhliziyo inonya manje. Ingane yakho auntie. Ulwandle wonke. Fanele ngiyijele. Ngenxa yemali. Hawu, ngenxa yefa. Imali. Umkhulu alisebenzele kanzima. Nobaba wa invest ungekho wena auntie. Hayi auntie shem. Ungathi bengingekho nami bengisiza ngezinto la ekhaya. Nami bengenza izinto la ekhaya. Why bakhethe yena ubhuti ngoba nami bengenza izinto la. Auntie yazi. Asinje wena ubulala ubaba wena. Ngakusola nje wena. Baba uthini manje? Ngazi ngani phela lo. Yamuzwa inkulumo zakhe lo. Cha abantu abanje abantu bokushiswa manje. Ubaba ubulawe yimi mina bengikuphe emgwaqweni ngoba Ngazi ngani bekasemgwaqweni. akunakho phela shuthi ubheka amafa. Ngibulale ngimbulala Yena ukuphikisana akusizi ngoba ulwandlulele la akasekho. Kuzosiza ngani lento eniyenzayo la? Samela imoto ezimthatha. Cha kodwa ke uzokhulumela nxa ngibiza amaphoyisa. Ababizwe Mina bethi ejele. ngejele. Uzokhulumela. Mina ejela ushaya istep. Ayikho lento. Bambele. Ushaya istep. Uzangixoxa auntie yazi ubolile. Ayikho into ekhalelayo yakhala le behind the bars auntie. Ngoba yinto ekufanele le ufanele ijele wena auntie. Ufanele ijele. Bhuti. Ngikubizelela ukuthi ngizobonga. Ngiyabonga ukuthi awungivulelanga icala. Manje angikutshela. Wenziswa yini kahle kahle yonke le nyakanya weyenzile? Bhuti ngingahlaselwa usathane noma ngisho. Kodwa-ke futhi i-postmortem iveza ukuthi ulwandle. Awubonakala ngisho. Manje ngaloko Angiphiki icala lami bhuti, ngiyalivuma. Into engifuna ukuyibonga kuphela ukuthi awungibophisanga. Ayi, kodwa wenza into ebuhlungu, yazi. Ngiyavuma bhuti. Ngiyabona nambuka namhlanje ngisenagani. Kodwa dadewethu, hayi ke ayacaca lento le ukuthi hayi ngoba kuthiwa lokhu ngishiyo nalezi zinto sekukwami ngedwa. Manje angazi ukuthi wena uzowenza yonke lento bofuna kube yilakho wedwa. Cha bhuti. Ngifuna ukuthi at least ubaba ngabe nami khona ngishiyele kona sobabili. Angithi Angikhethi kuphela emasini. Angithi phela ukuze angakushiyeli ngalutho ngoba ukubona ngathi uyigovu ngasemafeni. Kunezinto kusho ukuthi lento lo wamphoqa ngayo le. Akukho kumbi mina ngikwenza ubaba. Iphutha engalenza nje ilokuthi ngithole ingane ukuthi yena u-expect ukuthi ngithole ingane. Nakho-ke phela okusho kona phela uhambe nje la emhlabeni kusho ukuthi ubengakusakudingi nje. Kodwa bese ngaze angifase inhliziyo ngokuthola ingane. Ulele ufase inhliziyo. Naku manje sozama ukujuqa mina manje. Manje futhi Xolisa bhuti. Manje inkinga eyodwa manje, hayi, ngiyakuzwa ukuxolo lwakho. Mina ngelami sathi ngiyakuxolela kodwa nje angizokuhlala nenkanyamba endlini mina. Ngoba phela nami inkanyamba ngiyayisaba ngiyimina. Uyibona injani mangabe isusa isiphepho. Manje ngicabanga ukuthi nawe kumele uthathe amavukuvuku akho ubone nje umjondolo noma ngizokuthengela umkhokhu uhlome njengabanye abantu, yabona, uqale impilo yakho kahle. Uzovakasha wena, ukuvakasha la ekhaya anginankinga. Bhuti waze ungixoshe ekhaya kodwa. Cha, angikuxoshi, angizokuthini, ngithi uzovakasha, yabo, ngizokutholela nje wena izinto, fakele negross, ungawari nje wena, yabo, as long nje wena nje ule mina ngingapha, yabona, ngoba manje angeke ngilunge phela, ngasaba nokudla phela, yabona, kahle kahle nje ngiyakusaba nje manje, yabona, kumanje ngiyaveva nje uma ngikubheka nje, angazi ukuthi ngicabangelani. Ngiyathemba ukuthi lapho ngeke kube nenkinga, ngithi noma uqashe nje ngizokubhadalela, akunankinga. Angazi ngicabanga. Hayi dadewethu-ke, njengoba sengichazile nje, kahle kahle kukabili le nto la. Uya le inhliziyo ngiyise noma mina ngihambe ngivula icala phela. Kulokhu engakusho. Mina ngikwenzela ubulula, nami ngenze ukuthi ngizoba ne-peace manje. Ngoba phela usuyingozi wena phambi kwami. Inkinga bhuti, ngijabulela ukuthi ungixolele. Nawe uyoqalela impilo kahle phansi. Mhlawumbe uzokuvusela nje kuyikhehlanyana uyishendwe lapho. Yabona? Mhlawumbe wenziwa nayiloko. Ngibona kanjani? Wena, bona manje ukwazi ngoba.